Lezi ndaba zehora lesikhombisa kusihlwa sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC i-Auckland Park eGoli naze nohlonze kusihlwa nje. Comrade Dudu was never forced to resign. She volunteered. Iqembu umkhonto wesizwe selimemezela ukuthi uDuduzile Zuma Sambudla usesulile njengelungu laleli qembu ePhalamende njengoba kusaqhubeka uphenyo mayelana nabalisa abakuleli abayithola bevaleleke empini ephakathi kweRussia neUkraine. What is worrisome is that cases that came after our case on Palapal, they have already made judgments on cases that came after us. I-EFF ibimashele enkantolo yomthethosisekelo ngenhloso yokuphoqa ukuthi kukhishwe isinqumo sekunesikhathi eside kulindwe ukuba siphume odabeni lwePhalaphala. My heart goes out to those whose lives have been shattered when their loved ones are killed, injured, and traumatized as a result of violent crime. Umnyango wamaphoyisa wethule izibalo zobugebengu zesigamu sokuqala nesesibili sonyaka wemali 2025-2026 idweba isithombe esixubile ngezinga lobugebengu kulelizwe. Nabe bekhatha umatha ngitshitshe zoramaswapula lapha kwaMgidije emashini libumbene lomkhothi ihora siyakhuleka nina bezinyane lengezengeza ithimba lendaba zesizwe liphekile okwami ukuphakela zona angihlale kuzona ithondo nazi indaba. Usesulile esikhundleni sokuba yilungu lomkhonto wesizwe ePhalamende uDuduzile Zuma Sambudla iqembu umkhonto wesizwe likumemezele lokhu ngesikhathi kubanjwe isithangamna bezindaba eThekwini KwaZulu-Natal namhlanje njengoba kusaqhubeka uphenyo mayelana nabalesa abakuleli abayithola beyimtshengi bethwa ubani njengoba isabambene ngehluthu phakathi kweUkraine kanye neRussia. Lezuma Sambudla obonakala emamatheka kazange ephawule lutho ngesikhathi kuqala isithangamsa bezindaba ebesanjelwe nangoyiso ngomholi weqembu umkhonto wesizwe nowayengumengameli wezwe Jacob Zuma eThekwini. Leli qembu lithi uZuma Sambudla uzimisele ngokusebenzisana namaphoyisa. Duduzile Zuma Sambudla has declared her full cooperation with the ongoing investigations by relevant authorities. As a consequence of which, Comrade Duduzile Zuma Sambudla has tendered her resignation from the National Assembly and all public representative responsibilities with immediate effect. Leli qembu lithi uSambudla wesule ngokwakha ke komphoqile kanti liphinde lengeza ngokuthi liyaseseka isinqumo sakhe kanye nemizamo yakhe ukuqinisekisa ukubuyiswa kwabesilisa abayishumi nesikhombisa kuleli bephephile. iMK Party iphinde yakubeka kwacaca ukuthi ayibandakanyeki nakancane kulolu daba. As an organization, we are not in some processes of contributing into the fight in Ukraine. Is that the reason why umkhotsi akubiza ngoJohn Wick ngoba shayisbam? Kusenjalo okhulumela leli qembu Nhlamulo Ndlela uzwakalise ukukhathazeka ngokwenyuka kobugebengu kanye nezenzo zonya lokhu kuza ngemuva kwesigameko sokuthunjwa kwelungu laleli qembu ePhalamende uVusi Shongwe ethembisa kuleli sonto. We can confirm that Honorable Shongwe was indeed hijacked and kidnapped in effect from 10 o'clock in the evening until about 3 a.m. His devices were taken from him and obviously some cash he was made to obviously pay a substantial amount of cash to these kidnappers but he's fine. Undlela unxuse iPhalamende ukuthi lisukumele ngokusheshsha udaba lokuphepha kwamalungu ePhalamende. I-EFF ifunge yagomela ukuthi izomashela enkantolo yomthethosisekelo inyanga nenyanga kuze kube kukhishwa isinqumo odabeni lweplazi iPhalaphala. Nezamalungu e-EFF zimashele enkantolo yomthethosisekelo ngenhloso yokufuna ukuba kukhishwe isinqumo odabeni lweplazi iPhalaphala. Sekuphele isikhathi esingangonyaka i-EFF ya enkantolo njengoba yayifuna yona inkantolo kuba inqumo ekutheni engabisha umthetho senza kahle yini ngenkathi sinqaba umbiko wawuthi umengameli uCyril Ramaphosa wayenecala okufanele aphendule mayelana nalo njengoba kunesamba semali esathola eplazini lakhe ngo-2020. Is that cases that came after our case on Palapal, they have already made judgments on cases that came after us, but Palapala is a difficult case.
Malemu usola inkantolo yomthethosisekelo ngezenzo zayo wabalula ukuboshwa kwejaji lenkantolo ephakeme esePitoli ngensolo zenkohlakalo. Today we have a judge that is arrested for corruption. Now we have a proof that judges can be corrupt. Why are these judges so scared of Cyril Ramaphosa? Phinde wanxusa ukuthi ekhalelwa amasongo kaSigonyela uBatoyi. Batoyi must also be arrested for defeating the ends of justice. How can Batoyi not arrest Ramaphosa after Ramaphosa accepted that he used dollars? Leli qembu lithi ukugodla kwesinqumo dabeni lwePhalaphala kuveza isithombe sokuthi lenkantolo yomthethosisekelo ayinisele ngokubhekana nomengameli. Ungqongqoshe wamaphoyisa osabambile uSolwazi uFiroz Khatshayila wedlulisa umyalezo ojulile obhekise ebantwini bakulelizwe ethi uyazi ukuthi bahlale bethukizanya njengoba inswelabo ayibahlalise libhojozi ifuna ukubenza isilo sengubo wathi amaphoyisa azama konke okusemandleni ukubhekana nazo lezi inswelaboya ukusho lokho ngesikhathi kwethula ibalo zobugebengu ePitoli nalapho kuvele khona ukuthi zehlile ibalo zobugebengu ukufaka phakathi ukubulala kanye nokudlwengula. Osabambe njengongqongqoshe wamaphoyisa uSolwazi Firoz Khatshayila uqale ngokwedlulisa umlayezo wokuzolana nalabo abake baba yisulu zobugebengu. Uthi abakwaSidlodlo basebenza ubusuku nemini belwa nobugebengu emphakathini. I know what it feels like to be mugged in the streets, to be raided in one's home, and my heart goes out to those whose lives have been shattered when their loved ones are killed, injured, and traumatized as a result of violent crime. Izibalo zobugebengu zakamuva ziveze ukuthi bunciphile ubugebengu okubalwa kubo ukudlwengula kanye nokubulala. Common robbery decreased by 363 counts, robbery with aggravating circumstances decreased by 3,689 counts. Rapes in particular recorded a reduction of 37 counts. Then moving on to the trio crimes, your carjacking, robbery residential and run residential, they collectively decreased by 2,362 counts. Iphini lomkhuzi wamaphoyisa kuzwelonke uLieutenant General Tebelo Mosigidi uthi bazoqhubeka nokugcina izakhamuzi zakuleli ziphephile. Downward trajectory that we are observing, and this is through the concerted efforts and continuous operations. So I think so far it is not where we want to be, because we want at least to have 15% reduction, but from quarter to quarter we see at least an increase in the number of reductions that we are having. Qhube wathi kuzojutshwa isibalo samaphoyisa esithe xaxa ngamaholide asehlobo. Ibamba lephini lomkhuzi wamaphoyisa kuzwelonke uLieutenant General Hilda Sinthumule utshela ikhomishana kaMadlanga ngeinsolo zokuthi iphini likakhomishana wamaphoyisa uLieutenant General Shedrack Spear osamisiwe esikhundleni wayemagange kangakanani ngokulandwa kwamadokodo ePKTT KwaZulu-Natal ethuthwelwe komkhulu lamaphoyisa ePitoli esifundazweni iGauteng. Umyalelo kaLieutenant General Sibiya wokususwa kwamadokoda ayi-121 eyisePitoli kwasusa omkhulu umsindo. Ebufakazini bukaLieutenant General Sinthumule ukhulume ngezinsolo zokuthi ukuhlakaza kwiPKTT isigubhukane uSibiya nezinsolo zokuthi lolu phiko lwabulusesithindeni zakhe. General Sibiya was adamant that actual General Khumalo shouldn't be heading the PKTT. It's a detective matter, which I differ because it's a combat matter, and therefore the dockets must come to me. He was adamant through inquiries, through like asking to say how far are we, but further, he was preoccupied with the notion that General Khumalo and crime intelligence were investigating him, and I remember him saying in Zulu,
Usihlalo wekhomishana ijaji uMbuyiseli Madlanga uthi namanje akwabakhanyile ngokucacile ngezizathu sokuthathwa kwamadokodo amacala ethuthelwa ePitoli. It sounds to me as though it would have been a handover for handover's sake. It just didn't make sense because from your testimony the dockets are at head office and they immediately had to be back in KZN by April. So why on earth did they have to come to head office? I just do not understand. Ikhomishana kaMadlanga iyaqhubeka ngomsombuluko. Namhlanje inhloko yophiko olushushiswa amacala omphakathi uAdvocate Shamila Batohi ugoqa ubufakazi bakhe phambi kwesigcawu esiphenya ngobuqotho benhloko yalolu phiko eSouth Gauteng esamisiwe uAdvocate Andrew Chauke. Phakathi kohlu labantu abanamacala ahoxiswa uChauke ngendlela engaqondakali kubalwa namacala ayebhekene nalowa engongqongqoshe zemidlalo uZizi Kodwa kanye nalowa eyinhloko yophiko lwamaHawks KwaZulu-Natal uJohanne Boysen nophiko lwakhe lobugebengu obuhleliwe eKhathomeno. uBatohi usole uChauke ngokuthatha izinqumo ezihambisana nenhlese yepolitiki kanye nokugxambukela ekushushiseni kwamanye amacala ayengamdingi. I want to say that even if Advocate Chauke was asked by Advocate Jiba to do the work that he did, as a DPP, he would have been aware, and he is aware, if one looks at his documents, that he had no jurisdiction over KZN. uBatohi uthi izinqumo zikaChauke bese siqala zimdonsela amanzi ngomsele naye njengenhloko yezokushushisa njengoba kubonakala nenhlangano elelwa amalungelo abantu iFreedom Under Law ifaka izicelo zokuthi kubuyekezwe amacala ahoxiswa uChauke. The report that I received at the time raised red flags, and I needed to then decide what to do to consider this. As a national director, as a responsible national director. Kulindeleke ukuthi lesi sigcawu siqhubeke nobufakazi obusha. Mbukele sathi gqweyitolo kanti mangabe sibuya sizokuphathela udaba oluthi. Black Friday is no longer the same that it used to be. Previously I was working in retail. However, when I compare the prices and where it is now, it's just a matter of Black Friday. Abathengi bakuleli banembono ehlukene ngemtitilizo yempahla eyaziwa ngeBlack Friday nonyaka. Lolu daba mbukeli kunezinye zendaba esobe siphethe uma ngabe sibuye izitolo wena nje qhubeka uhlale nathi siyabuya. Asikubingelele lesikwamukele mbukeli mama usanda kungena udabeni oluphambili besibike ukuthi iqembu umkhonto wesizwe selibemezela ukuthi uDuduzile Zuma Sambulu sesulile njengelungu laleli qembu eParliament njengoba kusaqhubeka uphenyo mayelana nabalisa bakuleli abayithola bevaleleke empini ephakathi kweRussia neUkraine. Mbukela sikukhumbuza ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku-YouTube naku-SABC Plus. Wena kumele ukwenze ngena kuzo uyicinga amagama athi SABC izindaba nakanjani uzoyithola njengoba ekhona uza kwethu osevivile ukuthi akufakele zona uma siqeda nje ukuyisakaza. Ikomishana engamele ukhetho ezimele iIEC ithi konke sekumngomumo ngamalungiselelo okhetho lohulumeni bezindawo oluzobanjwa ngonyaka ozayo. Ikomishana yezokhetho iIEC ithi iyazilungiselela ukubamba ukhetho lohulumeni bezindawo oluzobanjwa ngonyaka ozayo kodwa inselele ekhona ukwazisa abantu kuba baye govota. Because they've lost faith in political parties, in local government, in national government, that trust also becomes universal. The trust also extends to an election management body like the IEC so that we suffer collateral damage. Uthi ucwaningo lwakamuva olwenziwe ikomishana luthole isithombe singesihle. The sobering outcome of that is that if an election were to be held, only 49% of the respondents would participate. And that participation will also be contingent
on a number of things. Njengoba kubheka okhethweni ngonyaka ozayo, i-IEC nabanye bazogxila eqiniseni uhlu lwabavoti. Continued focus on increasing the registration generally overall to narrow the gap between age eligible and those citizens that are registered. Secondly, to have targeted measures for demographics that continue to exhibit a huge gap of registration, i.e. young persons. Uthi bahlele ukuba kube neempelasonto ezimbili zokubhalisela ukuvota phakathi kukaNhlangulana noNcwaba ngonyaka ozayo. Emva kwalokho balindele usuku lokuvota elingamemezelwa emva kokubhaliswa. Ungqongqoshe wemfundo esisekelo uSivuyo Gwahube uthi umnyango umatasa ngenhlelo zokubhalisa izinkulisa phecelezi early childhood development uqinisekisa ukuthi ingane efunda kulezi ikhungo ithola imfundo esezingeni eliphezulu. Lokho kulandela isinqumo sangonyaka u2022 sokususa iECD emnyangweni wezokuthuthukiswa komphakathi iye emnyangweni wemfundo eyisisekelo. Iningi labaphathi bezinkulisa ezahlukene eGoli babuthane eNaledi eSoweto ngenhloso yokubhalisa ngokuphelele izinkulisa zabo ukuze bakwazi ukuhlomula oxhasweni oluzokhishwa umnyango wemfundo eyisisekelo. Treasury has given us in excess of 10 billion rand for the next 3 years. What's going to be important is that we're going to have to be able to spend against that money. But more importantly, these ECDs we need to make sure that the infrastructure is in place, that school nutrition is in place, that practitioners are trained, and that there's a curriculum in place, because we know that if we get the foundations right in our system, then children are set up for much better success later on in the years. Abaphathi nothisha bezinkulisa bathi balidinga lolu sizo oluvela kuhulumeni ngenxa yesibalo sezingane eziqhamuka emakhaya adonsa kanzima. They require plans and architects ayasizamela izinto zifike zibambe eBramfontein, and we want to be compliant. It takes time. The subsidy that we have signed for, they came late, so this is the challenge that we met. We don't buy enough food, we can't pay our teachers, we can't pay rent. This is our challenge that we're experiencing. Ugwahube uthi yaqhubeka imizamo yokuthuthukisa izinga lemfundo ezweni. Uphiko lwabesifazane ku-ANC esifundazweni eLimpopo linqume ukumasha lizokalisa ukukhathazeka ngodlame oluyamene nabesifazane kanye nezingane. Amalungu ophiko lwabesifazane be-ANC kanye namalungu omphakathi bebeqhuba imashi yokulusana nesihlava sodlame oluyamene nobulili ePulukwane bedlulisa ngohlu lwezikhalo zabo ku-NPA nakukhomishana wamaphoyisa eLimpopo. Strengthen investigative capacity by conducting thorough evidence-based investigations that close all the loopholes. Supported by skilled investigators with specialized GBVF training. Phoyisa esifundazweni wenze isibophezelo sokuthi azosukunyelwa phezulu wonke amacala athinta udlame oluyamene nobulili. We are calling all of us to stand with one great mind and forsake this thing of the GBV and condemn it to the land. Even if it calls that we go street to street, let's do it. It's important so that then we stop. Kafushane uthi njengoba bemukelele incwadi bazimisela ukubeka eqhulwini ukukhathazeka kwezakhamuzi. Abesifazane eLimpopo bathi bazophuma umkhankaso wokulusana ngokuphelele nezenzo zodlame oluyamene nobulili kulesifundazwe. Abathengi banembono ehlukene ngemtitilizo yempahla eyaziwa ngeBlack Friday nonyaka. Abanye bathi bayicosha phansi impahla, abanye bathi iBlack Friday ayisafani neyangonyaka u2014. iBlack Friday seludlondlobale kakhulu kubathengi eNingizimu Afrika okuyaye kube ngolwesihlanu lokugcina enyangeni uLwezini. Leli kuba yithuba elihle kubathengi lokuzitholela ngamanani aphansi ezimpahla ezitolo njengoba kusondele isikhathi samaholiday asehlobo. Kodwa abanye abathengi abasagculisekile ngesaphulelo samanani ezimpahla. When you think of Black Friday, you want huge sales. You don't want like 20% off, or you want big sales. You'd like something that was 800 to be 200. That's what you think about. That's something to wait for. Black Friday is no longer the same like it used to be. Previously, I was working in retail. However, when I compare the prices and where it is now, it's just a matter of Black Friday, or it's a matter of them making sales. Honestly, it's no longer the same.
Kusenjalo, umnyango wezempilo ukhuthaze abathengi ukuthi baqaphele uma bethenga ukudla okusendalini. Black Friday deals provide consumers with much needed discounts and savings on a variety of goods. However, it is important for consumers to guard against purchasing counterfeit and expired foodstuff by thoroughly checking food labeling and expiry dates on food items. Indali ye Black Friday izoze iphele ngeSonto. Bukele sibeka lapha besiphathele zona kusasa bakhona oza kwethu neindaba ngolimi lwesiXhosa usale kahle.